Putting on that. Who can say no to this? Aze akekho. Akekho ready ukalakazi. Ngisho ibetha akuboni lutho nje la kumina. Fighting! Yazi intombazane esilingi. Fatim, uyaphi? Bakhomela, angifuni ukubona ngihappy. Ufuna ukubona ebafaneni? Angiye ebafaneni. Uyaphi? Ngiyemfaneni. Nje. Ngivele kupitshe uzobe slim. Pitshize bani? Wena thani ngeke. Ngeke. Hey bo. Hamakumet, wena Makumet ushayiwe wena ubaza abantu. Funa kuphinda? Ujula abantu kabi wena. Fatima mkozelani makumete ngimqhumise ngizincipha. Hayibo Fatima nginaphithizana yena. Ayi Thanda uphinde. Ceba kini ngokusika. Hawu magumede. Ceba kini semfana ngizokuceba impela. Hawu magumede. Okay sengayilahla ke impilo. Ayi ngiyaqala ke lokho. Hayibo, ubini la? Wena phela ngisakhathi na. Magumede akhokhile sisi. Abafasi ngangikhokhela. Khokha up front la kuthini. Abafasi ngizothola 1000. Makhobula ndoda. Sengikhethe ungayisebenzisi leya nto. Kwenze njani manje ndoda? Eh Makhobula. Hayi uboss lady Makhobula. Leya ntombazana. Ayangazi ukuthi ngenzani. Yazi bangimbona. Vele ngibe weak. Ngilalele yonke into akayishoyo. Ukuthakatha kabendoda umuntu wesifazane. Yami. Qinisile Makhobula. Kodwa empilweni kuyohlezi kunomuntu ongenza noma yini ukuze ugcine unaye. And uma kuwukuthi lowo muntu ufuna ukukushintsha kwenze umuntu angcono, angiliboni iphutha lapho. Kumele uthobe ubhekise ikhanda lakho phansi. Akulona lonke ushintsho olubi Makhona. Khona ushintsho olubi, khona ushintsho oluhle. Ngakho kwandoda, umuntu wesifazane ufuna ukukushintsha kwenze umuntu angcono. Angiliboni iphutha lapho. Ngikuzwa kahle ndoda yamadoda. Hayi, kuhleke ndoda amadoda. Hayi, athi ngiphuthume ekhaya. Ngikukhonzile lokhu mfana. Kekela keke ntombi njalo nje wena mondlula la shiya inhliziyo yami isipakuza ithatha iyabeka iyabalisa isuke ithela inyandale ngizwa ngishawa luvalo. Akhetha ukhona ufuna usebenza uthini uthwala? Ayi lutho mfana. Hayi mina ngifuna ukugoqa nje ngiyimini mina. Hayi okay. Mkhokha, fana uthola ubhosi namhlanje. Kalathela idanga ngikuthembisa ubhosi ngizomcabuza namhlanje. Ngithi ngiphekwa. Hayi mina majita mangiswala ngobunana. Awu skeleton. Hayi qondile ngiyakufakela. Okay. Bafowethu fana sicabuze uMagumede. Fana sicabuze uMagumede. Kambe He. Bangamele kushaya uMagumede. Cabanga ntana usunentombi ekushayayo. Ey lapho abantu bazovede behleke kube inhlekisa ezweni. Hayi angofuni ulahle isithunzi sami. Skeleton ulate. Ayi. Sawa. Skeleton late 30 minutes onke. Ish, traffic. Traffic hamba ngeenyawo. Skeleton, kunento emele kutshele yona. Mana nina, khulume mina kuqala. Hayi okay. Yazi nami engibona benhliziyo yami igxumagxuma. Ngithathe bonke ubucebo kusenhliziyweni yami nginike wena. Qondile nana, even babes oduma atholi lutho la kuyo. Fana qondile tshini vara. Skeleton, mengase kuzusho lokho babes ngisenkingeni wena. Akabhedeli ubabes. Hey, plus ubabes the ghost. Hey, Skeleton, khonto ekumele kutshele yona. Skeleton, ngikuthanda njengomngane. Skeleton, ngikuthanda njengomngane. Awunankinga nalokho ukuthi ube umngane wami? Hawu Skeleton. Yabo. Aposlad! Aposlad, mana lapho! Hey, imihlola la sengizwa. Fana Aposlad, ngicela ukukhuluma nawe. Wena mfana, biza bani ekhwela? Ish, Aposlad axolisa. Mfana, bangithatha njalo ungangijwayeli lapha. Ungaphinde ungibiza ngekhwela. Ish, ish, Aposlad ngiyaxolisa. Nazo ungaphinde ungithathe kancane. Uma ubona ukuthi ubhorekile, hamba udlala le nontanga yakho. Bacashelane, hhayi nami. Ish, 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 ish. Wapha ngasho lutho. Ish, ngisha ngo perfect.